Sanibonani guys, igama unqabile nibethela amazwi lami eYitonga ngomhla ka-27 November. UNtanzi uke wathi-ke ukuthatha ithuba wathi ukukhuluma nomfowabo Mduduzi mayelana nokuthi bathumele phela uPhinda ayoqeda ngobanele laphaya koMagwaza. Ubesho uNtanzi ukuthi unovalo ngokuthi amthumele uPhinda laphaya ngoba mengasabanjwe impela-ke bese emshubela leli phoyisa ekuthiwa umchunu lizobe selibe la ey'thendeni zakhe limvalele ejele uNosiphela ngoba vele usenamacala amaningi alengayo kuyena. Guys, ushilo ukuthi into eyodwa kumele bayenze ukuthi bethole lesi sangoma lesi kuthiwa uNtshangase. Isona-ke sobe sesiyamlungisa kuPhinda ukuze mengena laphaya koMagwaza eyoqeda ngobanele angabonakali, bangaboni nhlobo ukuthi uyena. Hhayi-ke guys, nangampela bambizile kuNtshangase. Hhayi, uPhinda bamkhumula ngenhla waqimba. Hhayi, saqala-ke guys isangoma sathi kumchelachela-ke samchelachela. Hhayi impela sizama ukumqinisa. Bebekwenza konke-ke lokho bebayese isibani esimhlophe qwa. Kodwa kuthe nje besaqhubeka bemchela samane sacima isibani. Hhayi uNtshangase umane wathi ngeke ayikhona. Ngeke kwazi ukuthi manje siqhubeke nalo msebenzi. Wathi Ntanzi yini manje? Wathi uyabona nawe isibani sesicimile. Wathi pho uma isicimile kusho ukuthini lokho? Silayithe phela. Wathi akwenziwa njalo lezi impawu zokuthi mekuwukuthi siyawenza lo msebenzi ngeke kuze kulunge. Wathi hayi usuyagangeka manje Ntshangase yini manje usuyahluleka nokwenza umsebenzi wakho. Hhayi uNtshangase-ke guys umane wangamlalela uNtanzi kunolokuthi amlalele wamane wathatha amathambo akhe laphaya wawaginqa phansi wahlola manje ufuna ukubona ukuthi ngempela lokhu akubonayo ukuthi kucima isibani kuyikhona khona yini. Uthe emehlola hhayi wabona ngempela ukuthi hhayi mengase bemthumele uPhinda lapha koMagwaza bazokugeja guys, akuzohamba ngendlela abafuna ukuthi kuhambe ngayo. Hhayi-ke umchazelile uNtanzi ukuthi yabona mengase sihlasele laphaya koMagwaza, hhayi impela ngampela ngeke sikwazi ukumbulala lo mfana. Wathi ngobani? Wathi ngoba loya mfana loya akekho emzimbeni wakhe, kusanele lona nimfunayo le emkhathini, akekho la ezweni labaphilayo. Wadideka uNtanzi wathi uthi uyazama ukuchaza uNtshangase, hhayi uNtanzi umuntu odideka ngempela. Yeyi guys, makukhulunywa ngomuntu ophunyuka bemphethe, sikhuluma-ke manje-ke ngaye uBanele. La bethi impela sebeyahlangana impela bayibumba impi bafuna ukuyoqeda ngayo. Kumane kwaphika ngisho ikhandlela guys lathi cha alifuni lutho ngoBanele, lacima ikhandlela guys. Heyi akupheli-ke lapho. Ngapha-ke koMagwaza hambile-ke naye futhi uBanele wakhuluma nonina uMakhumalo wamtshela ukuthi hhayi yena usekulungele ukuthi abuyele la emumva. Ushilo-ke ukuthi uMakhumalo ukuthi uma ufuna ukubuyela emumva-ke kuzomele wenze isiqiniseko sokuthi utshela wonke umuntu emndenini ukuthi ubani wena. Wathi hawu ma, bengitshela ukuthi phela mina lento izohlala phakathi kwethu sobabili nje. Wathi Banele ngikhathele iy'mfihlo mina, kuzomele utshele wonke umndeni ukuthi wena uBanele. Wase washo ukuthi nami nesicelo mama, mekuwukuthi ingane yami eyakaMagwaza ngempela ngicela ukuthi-ke iphathwe njengoMagwaza. Leya ngane akusiyona kaNtanzi, angifuni ikhule njengoNtanzi, ngifuna ikhule njengoMagwaza. Wathi kulungile mntanami, mekuwukuthi ngempela le ngane yakho sizokwenza isiqiniseko sokuthi ikhula njengoMagwaza. Guys, akupheli-ke lapho. Uhambile-ke futhi uMakhumalo wayobiza naye isangoma sakhe ekuthiwa uSithole ukuze phela behlale phansi naye uBanele bambuzisise ukuthi ngampela ukulungele yini ukuhamba aphinde emumva kulokhu noma uzophinda futhi ajike endleleni. Ushilo-ke uSithole ukuthi mfana nesiqiniseko sokuthi ufuna ukuyenza lento. Wathi yebo kunjalo baba. Wathi ngampela unesiqiniseko? Wathi ngilungele ukuhamba. Wathi okay, uma kuwukuthi usho njalo-ke kuzomele ngikuthathe ngikubeke endaweni ethule, hhayi nesixokoxoko. Ngiyabona ukuthi nje ngisho engqondweni yakho kugcwele ubuxokoxoko nje okwamanje. So kuzomele-ke ngikubeke endaweni ethule ukuze ukwazi ukuthi-ke mase sesiwenza lo msebenzi ube yimpumelelo. Wamane wavuma-ke uBanele wathi noma yini ekumele yenziwe mayenzeke. Guys, ngapha-ke koNtanzi bebesaphithene engqondweni namanje bebuzana ukuthi kanjani manje kuthiwa uSanele usemkhathini ebela, kanti kahle kahle bebefuye isipokini laphaya koNtanzi. Useyasho-ke uMduduzi ukuthi hhayi mose ukhuluma kanjalo, ubaba wengane kaZama loyo. Wathi hheyi ubaba wengane kaZama eyisipoki? Cha mina ngeke ngikwazi bandla, ngizomele ngihambe ngiyokhuluma naye uZama angitshele zonke iy'mpendulo ukuthi kahle kahle kwenzakala kanjani ukuthi manje umoya
kaSanele kuthiwa awukho la. Kanti ubani lo vele kahle kahle behleli naye la? Manje guys, uNtanzi kuyabonakala ukuthi njengoba esekhuluma kanje, usezama ukuhlanganisa nalamazwi azama kade wakhulumela ukuthi ubanele ubanele lo. Useshawa uvalo ubhuti ngoba uyazi ukuthi wenzani kubanele. Manje mekuthi ngampela ubanele lo useyasho ukuthi kushuthi ucishe ngampela wagejwa inhlamvu esathi uyihlalele kamnandi emzini wakhe ukhululekile, abona ingane isizokhokhelisela isibhongo engazi nanokwazi. Guys, kwaze kwashuwa akupheli-ke lapho. Kuthe kusanjalo-ke, hhayi, umndeni wakoMagwaza ungena nje endlini usanda kwaphelezela uPhethile sebuyele emakhaya. Omane nje uMakhumalo wathi sondelani sondelani, kunodaba kumele siludingide la. Hhayi nangampela bonke bahlala phansi. Bathe sebehleli-ke phansi-ke, hhayi basho-ke ukuthi hawu kwenze njani manje Ntungwelihle yini? Wathi hhayi ngisangizonazisa nje ukuthi-ke kuzomele kube khona umsebenzi esiwenzayo futhi le ekhaya okuphindisela ubanele emumva. Hayi bo, waqala manje badideka ukuthi umsebenzi wokuphindisela ubanele emumva yenziwa kudala leyo nto. Wathi hhayi ngisho ngoba nangubanele la uye lo phambi kwenu, kumele-ke kodwa aphinde emumva, sekulungele ukuthi aphinde emumva. Hhayi guys, uyazi ukushokheka bekubhala ebusweni buka-Ayanda, bukaNjinji kanye noNokwanda. Bonke bamane bakhipha amehlo bambuka ngqo ubanele. Nobanele-ke useshawa amahloni kubhuti useloke ethalaza ebheka phansi ngapha nangapha, kubonakala nje ukuthi useyamshaya-ke manje unembeza ukuthi ngampela sonke lesi sikhathi subakhohlisile laba abantu bathina uSanele kanti akasiyena. Manje-ke manje kumshaya konke lokho ukuthi ungumkhohlisi kahle kahle emndenini. Ngampela akaphinde emuva ubanele, ngeke basamthemba ngampela manje, futhi ngisho enza ukudla ekhishini sizobe uhlezi njalo beloke bemkuluza ngalelo lihlo ukuthi wena uyisigebengu wena, qamba amanga wena. So nje ngeke vele asahlala ngokukhuleka koMagwaza, kuhle nje aphinde emumva athi ukubashayisa ngomoya. Guys, as for impi-ke le kade sonke siyilindile ukuthi izokwenzeka impela, hhayi koMagwaza kuzobe kuma-plate phansi phezulu njengoba nje kuzohlasela abakoNtanzi. Hhayi leyo mpi guys ngathi-ke isithe ukumiswa okwamanje njengoba amaqiniso esevelile ukuthi hhayi la muntu abeyomhlasela laphaya akekho emzimbeni wakhe. Nje oNtanzi basanovalo nokudideka okukhulu kabi ukuthi kukanjani bethi befuna ukubulala umuntu and lo muntu vele wabulawa kudala vele. Guys, aphela lapha amazwi namhlanje. Nakhohle subscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqabile nibethela amazwi lami eYitonga ngomhla ka-27 November. uNtanzi uke wathi-ke ukuthatha ithuba wathi ukukhuluma nomfowabo Mduduzi mayelana nokuthi bathumele phela uphinda